Kusakusakazi ikusasa ngale mpilo esiphathelene. Ngiyasaba lolu daba ngoba kuvele kufike umoya wenkondlo kumina uphethe isithombe lapho kucekeleke iNingizimu Afrika phansi. Ngibona umlilo yonke indawo lapho kucekeleke izakhiwo kanye nathi uqobo sesiphenduka umlotha. Oh Nkosi babona amandla uzusiza uphuthumise le nkondlo zifinyelele ngumongameli. Vele phela kuthiwa isikhathi esiningi umlamuli yena uvamise ukusala enkundleni. Sengalala benyoni le nkondlo hleze ifika nesithombe saseNingizimu Afrika icekeleke phansi. Ngibona umlilo yonke indawo, izakhiwo zakithi zicekeleke phansi kanye nathi sesaphenduka umlotha. Oh baba masisindile le ndaba soyixoxela namagwaba bexobana. Mangabe siyobe sikhona leso sikhathi siyosindiswa ngaso. Babona amandla ngoba le nkondlo ifika nesithombe saseNingizimu Afrika ikusasa lapho sicekeleke phansi. Oh ngiyasaba mangabe lolu daba lingaxazululeke. Siyothina ongabe oyedwa wabehluthi kwale inhliziyo ecabanga ukuqotha imbo kodwa vele nesisekelo ngeze sisala. Oh sengalalo benyoni le nkondlo hleze ifika nesithombe saseNingizimu Afrika icekeleke phansi. Ngibona umlilo yonke indawo ngathi sesaphenduka umlotha. Oh usize nkondlo uzophuthuma ufinyelele kumongameli ephume kusenesikhathi ngoba vele kuthiwe yababili ayingena siyazi nokuthi iyaqalaphi. Ngabe ngithi isikhuliso kuya nomkhwezeli manje sasingekho ekuqaleni kwendaba. Oh kodwa babona amandla vele kuthiwa-ke umlamuli yena ovamise ukusala enkundleni. Oh ngabe sokwenza njani thina esiyiNingizimu Afrika. Umongameli ngiyavuma vele siyahwebelana ngezomnotho ngalamazwe kodwa ayilungu ngasengaphezu kwamandla ethu. Kuthiwa indaba sababili ayingena. Ukukhumbula-ke mongameli ukuthi umlamuli yena ovamise ukusala enkundleni. Ngifikelwa ukusaba ngibona isithombe sale nkondlo ngekusasa lethu. Ngekusasa lesiNingizimu Afrika lapho sibhubha sibhutshiswa ngomlilo. Ngey'bhubhalane zemlilo sezinamandla lapho icekela konke kwethu. Icekela konke kwethu ngikhuluma ngathi uqobo imphefumulo yethu. Ngikhuluma ngezakhiwo ey'khona eNingizimu Afrika. Nkosi yami kaze inkondlo ufika neqiniso yini kumina. Mawukuthi kuyiqiniso lokhu usiza nkondlo uzofinyelele ngumongameli kusekhona isikhathi ngoba vele kuthiwa umlamuli yena ovamise ukusala enkundleni. Iy'ndaba zababili ey'vamise ukungena. Ngiyafisa labalamulayo ukuthi konke lokho abakufisa kungafezeka ekugcineni. Nabo laba ababili inhliziyo zabo zeyigezeke zeyithola ukuxolelana beqhubekele phambili nempilo. Ngale kokuthi beze bethumelana amazwi ahlungu nahlabayo nemlilo kanye namasotsha ezobulalana ekhiphelana imiphefumulo. Sengalalo benyoni le nkondlo hleze ifika nesithombe sokuvutha kweNingizimu Afrika. Lapho ngibona iphenduka umlotha nathi sesaphenduka umlotha. Awukazi le nkondlo ngiyixoxela yini amagwaba bexobana. Oh sengalalo benyoni inkondlo ngiyafisa ufinyelele kumongameli. Ukuze umtshene ukuthi vele isikhathi esiningi umlamuli yena ovamise ukusala enkundleni akaphume kusenesikhathi. Kungazeke oyedwa wabehluthi kwele inhliziyo eqotha imbo kodwa-ke nesisekelo ngeke sisala. Imbongi yasenhlwatheni.